igama lami nguMabhele kodwa abantu abaningi bangazi njengo Sisikampisi omncane. Mina noMpisi sikhule sonke uma siblings zethu sonke. I spent the most time with them naye futhi he spent the most time with me. Sikhulile ama siblings zethu onke kade beseGoli behlala nobaba. Yithi besihlala nomama. So yena kimi bewusisi best friend yami. Ubaba wami umama wami ngoba umama futhi umuntu osebenzayo. Behlezi isikhathi esiningi ukujageka ekhaya. Sale naye ungifundisile cishe yonke into engiyaziyo. Engathi ngiyakhona ukuyenza emhlabeni ngifundiswe uMpisi. Ngifundise oqala wantshontsha imoto kaMama imfishane mina. Ngigqoke lezi icathulo lezi ngenza ngathi ngimude. Shuthi ngifunda ugrade 7 shuthi ngangimfishane kakhulu. Wantshontsha imoto kaMama wathi ngifundisa ukudrive. Qale grade 7 wathi ngifundisa ukudrive. Ngithi mina mfethu siyintshontshela imoto kaMama. Ethi uzohamba kanjani uma uMama edinga usizo ekhaya mina ngingekho. Phela mina ngingihlezi ngikhona. Hayi ngoba bengilalela yonke into ade ngitshela ngisho ngathi uMpisi kimi ngixhuma kulamanzi. Ngoba kusho uMpisi ukuthi angixhume mina ngizoxhuma kulamanzi. Uhambe kushona ubaba. Ebuye ekhaya uMpisi. Manje usekhotha in between ukuthi uzolanda ubani manje kumele yise uMama emsebenzini kumele lande mina esikoleni hlezi ngimfonela uMpisi ngitshela ngilanda esikoleni. Evele ethi kimi uzolungisa imoto kaBaba. Ubaba khona iHarris yakhe endala wayihamba ngayo. Isifile ekhaya. Ethathe ilungisa ethi sizokufundisa ukudrive. Bese ngifunda ugrade 9 uMpisi ngifundisa ukudrive. Angazi bengimncane ngimngaka. Uma ngihamba la umuntu bengibuka ngazi ukuthi le moto ihamba yodwa le. Ngafunda ukudrive ekufundeni kwami ukudrive akusikho kuphela ngifundise khona ukudrive uMpisi. Ungifundise ukufunda, ungifundise ukubala ngisho ama-math sums uye bengisiza ngehomework yami uMama mengekho ngize ngimbuze ngithi mfethu kanti wena ungifundisa kanjani i-maths kodwa wena ukuba i-maths awuyiphasanga mina ngiyayiphasa kodwa i-maths wena kodwa uwo ungifundisa wena uyiphasanga evele hleke uma nganixoxela ngempilo yami noMpisi ngavele kube ngazi ukuthi mhlawumbe ngiyahlekisa noma yini ngoba ube injabulo empilweni yami akukho nokukodwa okubi engikhumbulayo ngayo uMpisi ube yi-protector yami even kushona ubaba themba lami elikhulu belikuyo ngoba bengazi ukuthi uMpisi methe kuzoluka bengivikela ngakho konke to a point where ayikho into bengicabanga ukuthi ingalimaza ubhuti wami emhlabeni bengithanda ngendlela eyisimanga engifundise futhi sokwenza isense manje ukuthi bezosheshe ehamba ngoba bengifundisa ngisho nezinto enginga-understand ukuthi yini engifundisa ethi ungifundisa ukukickstart imoto ungifundisa ukushintsha isondo lemoto ngithi Mpisi mina ngizobe ngiyishintsha phi imoto ngoba wena ukhona kodwa konke lokho uMpisi wangifundisa waba ubhuti kimi ayikho into kade ngingakhona ukuyikhuluma noMpisi abantu abaningi khona izinto abangakhona ukuyikhuluma nobhuti babo kodwa mina ayikho into kade ngingakhona ukuyikhuluma nobhuti wami. Bengithanda ngendlela eyisimanga uthando lakho behlezi lungiduduza ngikhumbula futhi ukuthi ubaba wayengithanda kanjani yena besondelene kakhulu nomama sikhulu thina nosisi sihlezi sondelene nobaba washona ubaba sabona ukuthi ekushubile ke manje asizame ke nathi imbangise la kumama besihlezi sibanga ukuthi yimi ingane encane ethi kimi yabo wena ngoba uhleli lesikoleni kanti uthi umdala yimi omncane ngiyancela la kumama yimi ingane encane engakusho nje ngobhuti wami inhliziyo yami ihlungu kakhulu futhi ngigcwele nentukuthelo kakhulu ngendlela impilo yakhe abayithathe ngaye nangendlela umuntu kade ewuye ugcina uziyibuze nanokuthi uNkulunkulu ngoba simkhonza kangaka kodwa sengaze vumele into ehlungu kanje yehlela ubhuti wami ngihlungu kakhulu bebethandana kakhulu nomama uMpisi bey best friend yamama ngazo zonke indlela and ngoba eseshilo usisi bemthanda kakhulu noma kodwa wakhe uSkhwiza wami ekade simbanga naye ubhuti wami belalela mina ezwa mina ukuthi senzani besihambile ngithi mina ngifuna siyodla erank namuhla bethanda ukungise erank ethi siyodla ubhontshisi noma inhloko ngithi asambili manje uSkhwiza wami mesefikile ethi uSkhwiza wami ngifuna siyodla kuphi ngaqala ngaxwaya ubani manje lo seyenza ubhuti wami ukuthi ngangilaleli ngoba ubhuti wami uzwa ngami kwahamba ngabona lo muntu usewubaba manje usengabona ukuthi hayi
angina choice isichaye mele ngiyayi usisi wami lo mele ngiphile naye siyamthanda kakhulu futhi ohlezi umndeni sohlezi sekana kukuhle kukubi noma uNkulunkulu siphinde futhi singabaze uma kwenzeka into enje empilweni zethu kodwa uNkulunkulu uNkulunkulu futhi ohleze uNkulunkulu konke okwenzakalayo kunesizathu mhlawumbe ngelilanga sobona